Ngizofunda nje kodwa angithandi ijaha. Kungajaha isikhathi uPaul washumayela kwaze waba phakathi kobusuku. Sifuna ukubona umuntu ewaphansi. Bazalwane ngibingelela egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Engithi ke bazalwane ngaphambi kuba ngiqhubeke no ake simbonge uNkulunkulu ngibonge phakathi phakathi kwenu bazalwane. Ngibonge ukushintsha kwami ingqondo yami ukuba ngilandele iqiniso. Amen. Ngoba lokhu kungenze ukuthi nangimangaza bazalwane impilo yami ngoAugust 15 kwakunzima kakhulu. Sahlelwa ikhishi ekhaya. Umama phakama mama lapha bakhona. Inkosi yami wabhandishwa ebhandishiwe kodwa ngomsa kaNkulunkulu waze wabangcona. Amen. Ya. Kwaba ihasi nje kanti iregulator khona lokho kuthiwa iregulator lo. Uma kufakwa la kunama trades. Bathola ukuthi ama trades lana asephelile. Manje ke inkosazane lena ehluleka ukulukhula nasibiza sile ngathi engadinga ukuthi asiye ekhaya. So umama uyilungisela efika umama ufike uyafaka nje washeshe walayita kanti lento iyayixegela. Waqhuma umlilo wangena ebhodleleni. Ungena ebhodleleni umlilo wasuka ubhenganyana wayeyiphosa umama ethi hawu Nkosi yami ngaphutshelwa umuzi ongaka. Abantu iminyaka engaka ngakhala umuzi bazalwane. Ngake ngawakho omunye umuntu waphela naphinde ngazo wakho omunye kanti sengisebenza emayini. Kusho ukuthi bazalwane nilenzile kimi ivangeli angibonakalanga ngingedwa kodwa nje ngibone iziqu zoMkristu bazalwane. Uma ningastika incwadi yamaRoma 12 verse 9 nifunde nje niqhubeke niwenzile umsebenzi omuhle bazalwane. Ngithi ke akwanje la kuhlola nithathe khona bazalwane. Namhlanje ngazi ukuthi nje akwenzakalanga lutho. Bazalwane. Amen. Hayi ngithi bengaba nephutha nangabe ngazokusho lokho bazalwane. Angeke ubone nombonda lomnyama lumhlophe lithekhona. Angithi yabona. Into unalelo ngoba ngafuna sasikhala nefridge bazalwane so kuzokroswa kanjani. Kuzokroswa kanjani nangabe kunjena sizokwenza njani ngoba abantu besifazane balonomkhuba lo ukuthi hayi mangeke inyama bathasifisi. Balonomkhuba lo bazalwane cabanga ukuthi ke nakhala ngathi ngibonga umzalwane ngobese ngoba ngakithi mina ngizoyibhalela nje la uNkulunkulu la ezivivinya uyazivivinya bazalwane. Hayi nokho wathi ngobese akufanele ungakhalwavelwa wakudweba umhlaba wonke bazalwane. Ngithi ngibonga nina bazalwane ngemindeni yenu ngibonga kwabodade. Angazi ngakhuluma ngithina ngifuna ukusho okuningi bazalwane. Ade ngingenakho ngibone nginakho. Ngalokho okuncane enakwenza kwaphuma enhlizweni ezinhle. Ngihlale ngimkhulelela njalo ukuthi akwande la kuthatha khona enithathe khona kwande njalo. Amen. Abantwana bengathi bengasebenza abasebenze. Nokho ke bazalwane angazi ngizolivula neBhayibheli bazalwane. Angazi noma ngizolivula yini. Uqinisile nje
sengaba one eye. One eye. Kodwa ke lo one eye usabona. Kanya. Kanya. Basho njalo bese bathi kanya abahlule ukuthi kancane kanya. Bahlule ukuthi bazana ulimi lwabo. Ulimi lwabo. Bazalwane ninikezwe la isihloko esithi umKristu nezwe. Ibandla laseMtuba la Church of Christ banginikeza abazalwane ukuthi ke ngifunde lesi sihloko lesi esithi umKristu nezwe. Ngakho ke incwadi bazalwane esizokuyifunda ngicela sifunde incwadi kwabaseKorinte. KwabaseKorinte besibili chapter 6 verse 14 kuya ku 7 verse 1. Ngicabanga kanjani? 6:14. 6:14 kuya ku chapter 7 verse 1. Bese kuba incwadi yamaRoma chapter 12 verse 1 and 2. Lezo ncwadi lezo bazalwane esizofundela zona. Sahluko sithi kwabaseKorinte uthi verse 14. Maningaboshelwa ejubeni linye nabangakholwayo. Ngokuba kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi na. Kunabudlelwane buni ukukhanya nobumnyama na. Kunakuzwana kuni uKristu noBeliyali na. Unasabelo sini okholwayo nongakholwayo na. Linakuvumelana kuni itempeli likaNkulunkulu nezithombe na. Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Njengokuba washo uNkulunkulu ukuthi ngiyahlala phakathi kwabo, ngihambe phakathi kwabo, ngiyakuba uNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. Ngakho-ke phumani phakathi kwabo, nahlukane nabo, isho iNkosi, ningathinti okungcolileyo, khona ngiyakunamukela, ngibe nguyihlo kini, nina nibe ngamadodana namadodakazi kini, isho iNkosi uSomandla 7 verse 1. Lokhu sinalezo zithembiso bathanda, masizihlambulule ekungcoleni konke kwenyama nokomoya, siphelelise ubungcwele ngokumesaba uNkulunkulu. Amen. Bese kuba incwadi yabaseKorinte chapter 12 verse 1 and 2. Baseroma bazalwane. Chapter 12. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngokubele kukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu oqotho. Ningalingisi lelizwe, kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe ntsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Amen. Yebo. Cabanga ukuthi lezi incwadi zombili bazalwane abaseKorinte nencwadi yamaRoma, incwadi ezibhalwe uPawuli bazalwane. Lezi incwadi ezibhalwe uPawuli abaseRoma, le ncwadi yabhalwa uPawuli eseKorinte wabhalela amaKristu phakathi kuka 56 kuya ku 59 ohambeni lwakhe lokushumayela ivangeli. Siyathola ukuthi ke lezi ncwadi zibhalwe uPawuli. Ibandla ke bazalwane
laseKorinte sifunda lapha uzenzo chapter 18 lapho elasunguleka khona ukushumayela kukaPawulu. Lokho angizungena kakhulu bazalwane ekubhalweni kwencwadi, kodwa bengaba kuhle manje ngivumela ukuthi ke ngivele ngingene kuwo umsebenzi umsebenzi ukuthi ke ngibe kulezi incwadi ezimbili, ngigxile kulezi incwadi ezimbili bazalwane. Ya indaba yelokhu siyibone. Ya siyibone bazalwane. Nakuba ngazi ukuthi abashumayeli bayazi besingafunda kakhulu. Kodwa nje kulesibili abaseKorinte bazalwane, uPawuli kutholakala ukuthi wayibhala lencwadi bazalwane wayibhala inhliziyo yakhe yonakele ngenxa yabaseKorinte. Siyazi bazalwane kweyokuqala yabaseKorinte kwakungabantu abakhukhumele, kungabantu abenyama, abantu abanokwehlukana. Azathi ke lapha ke ngiyancenga bazalwane ukuba ngeNkosi yethu uJesu Kristu kuba nikhulume izilimi nonke, kungabikho ukwehlukana phakathi kwenu. Uthi ke ngizwile ngabendlu kaKlowe ukuthi kukhona ukuphikisana phakathi kwenu. Ngamanye amagama ke bazalwane kwaba khona ke isidumo sokuthi ke uPawuli afise ukuba aye ngokwesibili eKorinte, kodwa nokho ngokubambeka kwaba khona amthumelayo ethumela uTimotheo lona abazange bamlalele. Wabona uPawuli ukuthi kwayona leyo uqala incwadi abangilalelanga, ngakho ke eke ngiphuthume nami ngiye khona. Ethi esho khona ukuthi ke nayifika khona yena uma behluleka ukuthatha isinqumo ngomzalwane oyimpethu phakathi kwabazalwane, yena akayikuyekethisa yena mayisefikile. Ngakho ke kuthiwa wayibhala leyo ncwadi enezinyembezi bazalwane, ngoba uyabona kukhona ukuthi ke kube khona ukucasuka ngokubona umuntu enza isono engamesabi uNkulunkulu. Babe kanjalo bazalwane, babe kanjalo abantu baseKorinte. Kodwa nokho okwaba kuhle bazalwane, ngiyayeka nje incwadi bazalwane, kwaba kuhle ukuthi ke kwabuye kwaqhamuka umbiko ukuthi bayaphenduka abantu baseKorinte bazalwane. Uma betshelwa ngesono sabo abasenzayo bayaphenduka. Angeke bafane nabantu abakhona namhlanje abathi noma betshelwa ngesono sabo kodwa bangafuni ukuphenduka. Ngakho ke ileso simo leso sokuthi ke babuye baphenduka abaseKorinte bazalwane, masebezwa ngoThithu, baphinde bezwa ngoThithu ukuthi ke cha hayi kulento ade bengafuni ukuthatha isinqumo kuyo, sebethatha isinqumo ngalomzalwane owayeyimpethu phakathi kwabazalwane. Sekhumbula bazalwane lokho ke wayithinta umzalwane ukuthi bake bahlala abazalwane bebona ububi ukuthi umuntu ayeke ukuyendlini yakhe ke ngisho njalo, kodwa ayongena okhukhweni kayise njengolubheli. Abalazi ukukhupha abazalwane, esazi abazalwane ukukhupha ngalazi, sisho phela umbhede. Umbhede bazalwane, the bed. Uyazi ukuthi wathola isikaleli esolubeni ngalokho bazalwane.
uthi wena Rubeni ungene ukuphi la asazi abantu abathanda ukukalwa kakhulu kusiyami kalwa kakhulu ube kalwa izingane ezincane mhlawumbe asazi ukuba kwenzakani sazi ukuthi bakwenzakani bazalwane. Okay, asithi ke le ncwadi bazalwane ibhala umpostoli Paul abesibili baseKorinti, ibhala umpostoli Paul abesibili baseKorinti. Ukuyibhala kwakhe kwakukhona ababethi akasiye umpostoli. Angithi nakuba iziqu zobupostoli wayenazo kodwa bathi lo akasiye umpostoli. Yeah. Ngakho ke uxwayisa ke laba bazalwane ke kule ncwadi ade siyifunda abazalwane. Kule ncwadi ade siyifunda uxwayisa abazalwane abaseKorinte besibili ke sigcile kuyo ke abaseKorinte besibili ngidlule lapha kuqala abazalwane. UmKristu umuntu obizwe nguNkulunkulu embiza ngobizo olungcwele. Uma kuthiwa umKristu nezwe ngamanye amagama cabanga ukuthi ke awubizwanga uJabulani Ndebele kodwa ubizwe uNkulunkulu. Yeah, ukubiza ngobizo olungcwele. Ake sibheke incwadi kaPetro uqala chapter 5 verse 10. 1 Peter chapter 5 verse 10. Kepha uNkulunkulu womusa wonke owanibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu senihluphekile isikhashana yena uqobo uyaniphelelisa aniqinise aninike amandla anisekele. Amen. Yebo. Uthi kepha uNkulunkulu womusa wonke owanibizela enkazimulweni. Nxa sibizwa abazalwane sibizelwa kuKristu. Asibizelwe emzini womuntu kodwa sibizelwa emzini wakhe. Sibizelwa kuye uKristu. La sibizelwa khona. Ngamanye amagama uma umuntu ubizwa uNkulunkulu. Ake sibheke futhi Timotheo wesibili chapter 1 verse 9. Timotheo wesibili. Ngicabanga ukuthi okuyifoni khona okusheshayo. Owasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele. Kungenxa kwemisebenzi yethu kepha ngokwelakhe icebo nomusa esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabikho isikhathi. Owasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele. Uma umuntu engumKristu usuke ebizwe uNkulunkulu ngobizo lwakhe olungcwele. Ngamanye amagama uNkulunkulu kubize ukuthi ke nawe iza uzoba ngcwele njengoba naye enjani engcwele. Ilokho fanele wazi ukuthi nangabe ubiziwe ikuphi obizelwe khona njengomKristu. Ubizwe ubani? Ubizwe uKristu ekubiza ngani ngobizo olunjani olungcwele. UmKristu umuntu obizelwe ekuhlanganyeleni nasekuthuleni kukaKristu emzimbeni munye.
First Corinthians chapter 1 verse 9. Lesifundele lapho bazalwane. Kodwa noma nami nginangifika ngiyafunda ngenzela ukuthi ngingabambezeli kakhulu bazalwane. First Corinthians chapter 1. Chapter 1 verse 9. Uthembekile uNkulunkulu okungaye nabizelwa ekuhlanganyeleni nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. Yebo, sibiziwe bazalwane, sibizelwa ukuba sizohlanganyela nendodana yakhe uJesu Kristu. Yeah. Sibiziwe, fanele sazi bazalwane ukuthi sibizwe ubani. Ngakho ke usibiza uKristu ukuba sizohlanganyela kanye nendodana yakhe uJesu Kristu. Ngoba omunye ngazothi hayi ngabizwa ubani, ndebele ngibizela lento angibizelayo. Cha, angeke ngibizwe ndebele ukuthi ubizwe uNkulunkulu. Nasiphuma siyoshumayela ivangeli bazalwane, sisuke siyobabiza abantu ukuthi abeze kuhlanganyeleni nasekuthuleni kabani na kaNkulunkulu nakuJesu Kristu. Lezo lento bazalwane. Umkristu umuntu obizelwe ukuba umntwana kaNkulunkulu. Romans 9 verse 25. Umuntu wazi ukuthi umkristu ubizelwe. Romans 9 verse 25. Njengalokhu esho nakuHosea ukuthi ngiyakubiza abangesiso isizwe sami ngokuthi isizwe sami, nongathandiwe ngokuthi uthandiwe. Yeah. Nongathandiwe ukuthi yena uthandiwe. Ngakho ke umuntu okuthandile uthandwe uKristu. Ubizwe uyena. Ubiza ngani na? Ngobizo olunjani? Olungcwele. Olukhethekile, into ekhethekile. Fanele twazi na ubizwa ubani ekubizela kuye. uJesu Kristu ubiza abantu babizela kulo. Ake sibheke no 1 John chapter 3 verse 1. 1 John chapter 3 verse 1. Bekani uthando olungaka asinike lona uBaba lokuba sithiwe sinabantwana bakaNkulunkulu. Futhi siyibo ngalokho izwe alisazi ngokuba alimazanga yena. Khumbula lelizwe ke umKristu nezwe. Izwe alimazanga yena. Yes. Alimazanga uJesu Kristu phela. Ngaba limbethelanga esiphambanweni. Anethi. Yeah. Saze simayile evangeli elina nganombuyisa eJabavu. Asibheka le ntombazana sibona ukuthi ngathi lalele kodwa ngathi khona okungekho ungalungile kahle la ikhanda lakhe. Angithi yabona kodwa ngayizwa ishaya igama elizwayo abazalwane. Laba abantu laba ababethela uJesu babazi ukuthi babethela uNkulunkulu. Babazi. Sabona ngathi uyabheda kanti lo muntu vele uqinisile bazalwane. Babengazi bazalwane. Thando olungaka asinika lona uBaba lokuba sithiwe singabantwana. Uma umuntu umntwana kusho ukuthi kufanele ube umuntu othobayo, ethobela loyo omzeleyo njengoba uJesu Kristu esizele ngani ngevangeli. Jesu uzele ngevangeli bazalwane. Ake ngidlule lapho bazalwane. Ngishona kuyo manje lencwadi yesibili yabaseKorinte bazalwane.
sengishona kuso manje izinto sale ncwadi yabaseKolinte, 1 Corinthians chapter 6 verse 14. All right. So let's put it to verse 14. Verse 14. Othi mane ngaboshelwa ejubeni linye nabangakholwayo ngokuba kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi na kunabudlelwane buni ukukhanya nokumnyama na. Yebo. Uthi-ke ngakho-ke fanele umKristu angahlanganyeli nezinto noma nempilo yasezweni. Nalithi ningaboshelwa ejokeni. Abazalwa nabazi ukuthi ijoka intoni. Mhlawumbe isingisi ngathi ziyoke, yanethi yabo. Kodwa-ke manje noma ngathi lithi yoke asikwazi ukuthi nabantu abasha asikwazi what is a yoke. Anjabona. Izinto lezi ezayihlanganisa inkabi ezimbili, a span of an oxen angithi. Yeah. Zayihlanganiswa into ebizwa kuthiwa ijoka. Yeah. Angazi bazalwane ukuthi ngenze njani. Lento kufuneka ukuthi ifike igaxwe kulo. Igaxwe kanje liboshwe la iphinde izogaxwa la kulo iboshwe futhi. Seyoke. Bese putting the weapon angithi. Yes. Yeah. Yapatanisa bazalwane. Ngamanye amagama-ke bazalwane. Amanye amagama kuchaza ukuthi-ke akukho ukuhlanganyela phakathi komuntu ongumKristu nomuntu ongesiye uyini umKristu. Akukho ukuhlanganyela la. Asihlanganyeli. Uthi-ke unakuhlanganyela kuni. Unakuhlanganyela okholwayo nongakholwa na. Usho ukuthi-ke lo muntu ongakholwa umuntu wezwe, umuntu wasezweni. Lo muntu okholwayo unguyini ungumntwana kabani kaNkulunkulu. Ngakho-ke akufanele kuboshelwe kuhlanganiswe. Yabo khona isifundiso somanje ukuthi hayi fanele nisondele ezweni. Fanele nisondele ezweni. Ningabasebenzi enishike ebhengaka kubantu abangakholwa. Yebo singahlanganyela, singadla ndawonye kodwa wena fanele sigade ukudla esikudlayo. Yeah. Kuningi ukudla okukhona ezweni kodwa fanele sigade ukuthi kudla kuni lokho esingakuhlanganyela nawe. Yeah. Sake sakwenza lapha sisalima mzalwane. Sakwenza la sisalima. Siyasuka thina sithatha imbongolo. Sithatha imbongolo zedonki. Yeah. Sithatha imbongolo sibophela nekhaya. Hey yasikilela umuntu. Angithi yabona inkomo zidonsa inkomo zidonsa. Idonsa ngelunda imbongolo ayinalo ilunda. Enqamuke yangaze kukhona ukuthiwa yike kwakuthiwa ngeke akuzechaza ngithi nje basalo. Phela amatafula ngamanye amagama nawo uzumoto uma uhamba kukhona uhamba nomuntu ohamba naye engakholwa. Qala wena qala. Fanele uqale na uzihlambulule ngoba abazalwane inkinga yakho nabazihlambululi uma behamba nomuntu ongakholwa. Engakakhulumi yena, khuluma wena qala. Ungibona mina ngumKristu, umntwana kaNkulunkulu. Yes. Angithi yabona? Yes. uBarnaba waya eThawusi bafuna uSawule semfumene wamisa eAntiochiya. Kwasekwenzeka bahlala bafundisa abantu abaningi. Waqala eAntiochiya ukuthi abafundi bathiwe yini? AmaKristu. Sihlambulule ngoba lo muntu ongakholwa uyazihlambulula yena ngezinto zani
zasezweni. Yingekho nje abantu basheshe beduka kakhulu ngoba abafuni ukuthi bakhulume bazana. Bathi sikhulume ngoba lithi izwi kaNkulunkulu. Lithi izwi kaNkulunkulu. Maningaboshelwe ejokweni linye nabangakholwayo ngokuba kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi. Kunabudlelwane buni ukukhanya nokumnyama na. Akho lezi zinto lezi azifanani bazalwane. Azifanani. Ukukhanya kusho uKristu. Kusho iqiniso. Angithi ubumnyama uthi uJohn kusho uSathane. Kusho ini amanga. Asatholakali ke thina sesikilezo zinto. Pawuli ke bazalwane utshela abazalwane baseKorinte ukuba ke manje ke laba bafundisi ke asebefundisa lapha eKorinte abafundisi bamanga. Nezo bazalwane. Bangabafundisi bamanga. Abafundisi isifundiso esiphilileyo kodwa bafundisa isifundiso sokuthi bangalaleli bangamlaleli uNkulunkulu. Njengoba kukhulunywa ngesifundiso esiphilileyo fanele ukuthi umuntu alalele isifundiso esinjani esiphilileyo. Let's back up 2 Corinthians chapter 4 verse 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Okubona abangakholwayo uNkulunkulu walelizwe uphuphuthekisile ingqondo yabo ukuze ungasi kubo ukukhanya kwevangeli lenkazimulo kaKristu okungumfanekiso kaNkulunkulu. Ngakho ke laba bantu laba abangabaprofeti bamanga noma abangabapostoli bamanga okukubona abangakholwayo uNkulunkulu wakulelizwe. Bazalwane inkinga siphethe uNkulunkulu wakulelizwe. Bengafanele kube khona ukuhlanganyela noKristu siphinde siyohlanganyela noNkulunkulu wani wakulelizwe ngoba uphuphuthekisile izingqondo bazalwane njengoba efundisa umzalwane namhlanje bazalwane uNkulunkulu wakulelizwe wayewaphuphuthekisile ama-Israyeli namanje ke nathi usiphuphuthekisile ukuba singalaleli ini na iqiniso. Sibheka lapha ku chapter 11 verse 3 ukuba baseKorinte kasigcile khona. Kepha ninovalo lokuthi njengalokho inyoka yamkhohlisa uEva ngobuqili bayo kanjalo izingqondo zenu mhlawumbe zingadukiswa ziyeke ubuqotho nobumhlophe ngakuKristu. uPaul uthi unovalo bazalwane. Ngamanye amagama lokho ukuthi ke umzalwane seshumayele waqeda kodwa phinde abe novalo ukuthi mhlawumbe ngokusuka kwami nje laba bantu bazokuya babuyele ezweni bakho. Abantu bayalithanda izwe. Nezwe futhi bayalithanda. Ngakho ke baliphethe yabona izwe bazalwane nasi la silibambele lonke la. Yabona emafonini ligwelela emafonini bazalwane. Ngamanye amagama abantu ababi siphambana nabo bazalwane sidla nabo kodwa kusho ukuthi ke kufanele ukuthi senze njengabo bazalwane. Nayizwa into leyo. Siyathatheka
sihamba namafashini, siyeka ifashini endala okuthiwa imane zidleleni nibuze nibone. Angijabona ifashini endala bathe usakhuluma isidala lo. Akhuluma isidala. Sishumayela imali lapha thina. Wena ushumayela. Angijabona uke wabeka kakhulu ukuzalwa nebeka la ukuzalwa. Angijabona lonto. Okutshela ngezinto ezisheshayo abazalwane ziyadlula. Ziyadlula izinto ezinjani? Ezisheshayo. Uthi uPaul unovalo bazalwane. Uvalo analo yebo ngokuba nginovalo lokuthi njengalokho inyoka yamkhohlisa uEva. Yabona ileyo ndaba leyo yokuthi ke njoba inyoka yamkhohlisa uEva kanjalo nathi ukuthi usumfundisile umuntu olisekhohliwe bazalwane. Usefundisiwe umthole umuntu usephinde wakhohlwa. uPaul uthi uzobahlola laba abafundisi bamanga uma esefikile. Akadlali phela uPaul bazalwane. Uma uthi uMajoni uzomela indaba kaPaul enabantu abazokuthanda. Ngoba uPaul uthi ke akadlali. Uma esefikile akuzokala cace manje. Faka bhokwe kuba ufile nyani. Kuba kutheni uba ungadliwa izimpethu sikho. Tata. Angijabona umuntu ongiphendula mina abazalwane wathi take or leave it. Angijabona wena funa makushadwa kukulele zingoma lezi. Wayengafuni ukuthi ngiculise yelele mama la. Akuqulise ingoma zesonto. Angijabona angakulisi yelele mama la. Afuna ukushaya imashi. Afuna ukushaya imashi. Afuna ukushaya imashi ubasasa. Lapha lo omunye umuntu bazalwane. Lapha lo. Okay. Take it or leave it. uIsrayeli okay. uIsrayeli wakunezizwe. Okay, ke sifunde incwadi kalokhuzana bazalwane. Engathi ngiyathatha kancane bazalwane. Noma ngenza kancane. Deuteronomy chapter 7. Impinda mthetho iyaphindwa lapho umthetho. Deuteronomy chapter 7 verse 2. Ngiyayifundela mina babazalwane. Lapho uJehova uNkulunkulu wakho ezinikela phambi kwakho uzinqobe uzichitha nokuzichitha ungenzi isivumelwano nazo ungabi namusa kuzo. Yebo umKristu lezo bazalwane emuva lena uNkulunkulu etshela abantwana bakwaIsrayeli zazi u7 lezi zizwe lezo kwafanele ukuthi ke ama-Israyeli angazenzi izivumelwano nalezi zizwe bazalwane. Angijabona akukho ukuhlanganyela kokholwa nongakholwa bazalwane. uNkulunkulu unesikhwele bazalwane. Unesikhwele bazalwane ukuthi ke asithi noma senza kodwa singenzi ukuthi sihlanganyele. Ziyabalwa lapha izizwe nangabe uzokhupela ngenhla lapho ukuthi kwakuyisiphi isizwe. Izizwe zazikhona lapha amaPherizi, amaGiligashi, amaKhanani, amaHivi, amaJebusi. Zaziwu7 bazalwane. Uzathi kuverse 3. Funda mzalwane verse 3. Verse 3. Ungaganiselani nazo. Ungayiniki indodana yakhe indodakazi yakho. Ungathatheli indodana yakho indodakazi yakho. Abukho ubudlelwane bazalwane, abukho ubudlelwane. Bathi umthimkhulu wazama konde emgqonyeni. Konde emgqonyeni kudustbin, ngithatha yonke into namapentshisi amadala. Namapentshisi amadala. Awuyalibona nje linedenta leli pentshisi alethi linedenta.
Angithi ngikhuluma into ngathi sizonkorrect. Dade sithi bakalile noma lilini eqhashaza afika ligeze. Jikela ngoba lezi zizwe lezi wazokwenza kayani ngalezi zizwe bazalwane. Zazi zokulahlisa isivumelwano sakho njengomntwana kaNkulunkulu. Kuyashesha ukusilahle isivumelwano sakho njengomntwana kaNkulunkulu. Angithi bese uzoshesha usilahle. Awufunde kwabaseKorinte bazalwane, sengifikile manje, sengifike eqatheni. Awufunde abaseKorinte bokuqala chapter 5 verse 9. Zilotho uPaul ezincwadi bazalwane. 1 Corinthians chapter 5 verse 9. Nganilobela encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Ngehle mzala. Okay, awuqhubeka mzala. Angisho izifebe zalomhlaba nokuba abahahayo nabaphangi nokuba abakhonza izithombe. Ukuba phela ngabe nimele ukuphuma ezweni. Kepha manje nganilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe noma ongohahayo noma engokhonza izithombe noma isithuki noma isidakwa noma engumphangi ningaza nadla nokudla nonjalo. Yebo. Kunjalo bazalwane. uPaul uthi wabalobela ukuba bangahlangani nezifebe. Leli gama ukubona abantu bethukana ngani abazi ukuthi isifebe intoni. Angithi bathukana ngani? Abazi ukuthi isifebe intoni. Umuntu olala engashadile. Ya. Kwesinye isikhathi uzothi uyahloboka. Kwakuhlotshonga phela ekhaya. Lokho ukuthi angaze angifuna ukukhuluma izinto ezimphuma bazalwane. Kodwa ke laba abantwana abancane bazi kakhulu ngalezi zinto. Ngoba ngathi mina ngiyabafihlela ukuthi bayazi. Uthi ke bekufanele ukuthi ke kubonakala ukuthi wena awuhlanganyeli nesifebe. Angithi yabo. Amanye amagama ukuba nezivumelwano nomuntu ungashadile naye uyafeba. Angithi nombana nabafeba namhlanje. Alo kuthiwa abantu besifazane bafebayo. Ya. Nakuba abahahayo. Uthi ke nanifanele ukuthi ke uthi ngikhulumi ngalabo bantu kodwa ngikhuluma ngomzalwane. Angithi yabona uzokhethwa manje uzongcweliswa mzalwane. Uyasuswa manje eduze kwesifebe. Angithi yabona uyasuswa eduze kwabantu abahahayo. Isikhathi esikhula ngempela sezaba zikashi intombazana namhlanje. Mzalwane. Awutha ukuthi ayithike nethike. Serious. Do this not. Angithi yabona uvuma lokho kuthike uvumelana kwentombi stash. Angithi ukuthelela izwe lo muntu lo ukuthelela izwe. Thelela izwe lo muntu nangabe lokho wenze nje uvuma ube stash kodwa. Uyathanda na. Uyathanda. Yawakubuza elinye record abasashaya twist. Shashaya twist. Uyenzani ngani ngathanda? Iyathanda lokho ikhala yethi. Hayi wena uthethana. Uyathanda. Uthi ke uMpostoli Paul ningaze nidle nonjalo. Kuruya ngomzalwane ophikelele esonweni. Bese bethi abazalwane hayi namano wesifazane wathi uJesu wabhala phansi sebemmangalele. Angithi yabona ubani ke wena? Ya. Ubani wena? Kurong yonke into ekhona abazalwane.
ake sifunde enye kwabaseFesu 5 verse 8 bazalwane. Ephesians chapter 5 verse 8. Verse 8. Uthi-ke ngokuba kade nangingubumnyama kepha manje ningukukhanya enkosini. Ngakho-ke bazalwane, uyakhumbula ngempela ukuthi-ke ngempela njengoba ngike ngachaza ngathi ukukhanya kukhuluma ngoKristu, kukhulunywa ngeqiniso. Ubumnyama kukhulunywa ngoSathane, kukhulunywa ngamanga. Angijabona. Kade nangingubumnyama. Uma ngabantu sesezweni usuke-ke usesebumnyameni. Kodwa-ke manje ivangeli selikwenze ngoba ukukhanya kuphi enkosini. Uthi hambani njengabantwana bokukhanya. Amagama yahlukaniswa manje. Yahlukaniswa manje nobumnyama. Amen. Ake sifikelele kubani? Ayekuyenzeka ezinye. Alright. uPauli ukhuthaza amaKristu kuba abe kude nezinto zabantu basezweni abangamesabi uNkulunkulu. Kunabudlelwane kubumnyama. Ake sibheke mhlawumbe uverse 15 bazalwane kwabaseKorinte. Esiqhubeka lapho verse 15. AbaseKorinte wesibili chapter 6 verse 15. Unakuzwana kuni uKristu noBeliyali na? Unasabelo sini okholwayo nongakholwayo na? uBeliyali bazalwane, ngitshele ngoBeliyali ukhulunywa nesithixo. Ngezwe bazalwane. Ukhulunywa nesithixo nakhulunywa ngoBeliyali. Yisi isithixo lapha yiso isithixo lapha okukhulunywa ngaso lapha kuMakhosi okuqala chapter 18 verse 21 lapha ababekhonza khona uBhali bazalwane. uBeliyali basho njalo uBhali uBhali. Afanele umKristu akhonza uBhali bakwethu. Into engesiye uNkulunkulu uBhali. Ukhona uBhali wezizwe ngezizwe bazalwane. Izizwe ngezizwe zikhonza zibhawa koBhali uBeliyali okhulunywa ngayo. Nakhulunywa ngoBeliyali abantu bebhawe entweni engesiye uNkulunkulu. Lencwadi ilapha ku-18 verse 21. Ake sifundele lapha ku 1 Corinthians chapter 10. 1 Corinthians chapter 10 verse 20. 1 Corinthians chapter 10. Ngofunda wabazalwane. 1 Corinthians chapter 10 verse 20. 10 verse 20. Kodwa ngithi lokho okuhlatshwa ngabezizwe bakuhlabela amadimoni, abakuhlabeli uNkulunkulu. Kepha angithandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni. Lokho kuhlatshwa nabantu abangakholwa abakuhlabeli nalaba abangasekho. Angithi kodwa nje kukhona into abayihlabelayo idimoni. Kukhona abantu abaphambanisa ukuthi abantu bakithi abasebahamba bangamadimoni. Ayikho nje iBhayibheli lisho njalo bazalwane. Ayikho. Kuthuka abantu belalele belindele ukwahlulelwa uNkulunkulu. Babiza ngedimoni. Kodwa yilokho abantu abakuhlabayo bathi sihlabele sibani ba.
Basuka bangahlabeli lo sibanibani kodwa bahlabela idimoni. Very nice. Yeah. Usathane nabe esha ezulwini bazalwane wehla nengilosi zakhe bazalwane. Yeah. Ilokho kukhulunywa ukuthi amadimoni umuntu uyahlanya nabe esengenwe idimoni. Angithi kwesikhathi yahlanya. Yabona ngabe kuthiwa liqhwakele mzalwane. Uzovuka nephupho njalo wena uvuka nephupho nembono wena. Liqhwakele idimoni lapha kuwe. Angithi yabona idimoni ihlala kumuntu bazalwane. Yeah. Hayi ukuthi abakuba bahleli kuye umuntu kuNkulunkulu la ihlezi khona umuntu kuNkulunkulu la ihlezi khona bazalwane. Umuntu kuya kuNkulunkulu la uphuma umphefumulo uya kuNkulunkulu bazalwane. Uya endaweni yokulinda umphefumulo. Kodwa inyama lesiyikhalela silungise kahle sifake eboxini bazalwane. Sikhumbule imisebenzi yakade esondla esigibelisa imoto zakhe singakhokhi. Angithi yabona iloko nje esekujabulelayo angithi yabona hazi lo muntu lo ube nomusa nakuba kade kahlangene noNkulunkulu angithi yabona kodwa kukhona idimoni eliqhwabelayo umuntu abona imbono lapha ebusuku ya ngoba nawo amaphupho esiwaphuphayo lithi kaNkulunkulu zingcolisa inyama yethu lamaphupho nembono kale ngasho nje nokusonta kwashemka umbono uthi ukuthi sicabana sacabana nomfowethu usonta kwashemka sacabana uthi umbomo ugcina siyacabana angifuni eke sidlale leyo nto leyo bazalwane angizugcina kakhulu bazalwane ngedlule lapha awukhonze uNkulunkulu uphinde ukhonze isithombe lokho uthiwa oNkulunkulu yeyizwa lento ezosheshe ngiyeke manje yabona sekufikela fike umabutwa ndaba ke manje okay siyasinga manje siphela sibadala siyasinga manje okay ngakho ke bazalwane uma uthatha into bafundisa kakhulu manje umzalwane wami utata emloyeni mshibi uyagula akaphilisi Nkosi wafundisa naye kanjani lokuzele ukusevet what vetport endaweni yamabhunu lapha bafundisa hayi wayengekho bazalwane uzothi undebele qamba bani uzoqamba bani angijabona okay singena manje bazalwane kwabesibili uverse 16 kuyo le ncwadi lena second Corinthians chapter 6 verse 16 manje lapha siyakhona verse 16 Lina kuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo njengalokhu washo uNkulunkulu ukuthi ngiyakuhlala phakathi kwenu ngihambe phakathi kwenu ngiyakuba uNkulunkulu wabo bona babe abantu babo lina kuvumelana kuni shono mzalwane ukuthi sihlangana kanjani obani abayithempeli likaNkulunkulu 1 Corinthians chapter 3 verse 16 1 Corinthians chapter 3 verse 16 Uzama ukushesha njalo Nkosi 3 verse 16 Anazi yini ukuthi ni ithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na nami lapho uthi kunakuvumelana kuwo obani abayithempeli likaNkulunkulu bazalwa siyakhumbula ithempeli okwakunede okwangena kulela kho Solomon nezwa bazalwane thina siyithempeli likaNkulunkulu amanye amagama uthi lo mbhalo obhalwa uPaul anazi yini ukuthi ni ithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na amanye amagama uNkulunkulu uhlala kithi ngomoya wakhe bazalwane ngakho lo moya othola emveni kombhabhadiso
ilo moya ohlala kuwe ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu. Ngamanye amagama uyithempeli likaNkulunkulu. Awuzazi. Yeah. Njengefashini yanamhlanje ebheda, fashion yanamhlanje. Uyifakeleni. Gqoke kanjani? Engathini uKristu engafika la ugqoke kanje. Ibhedi fashion lesikhathi umuntu eselokho eyidonsa, eyehlisa, idedele. Uyithengwe yazi, idedele. Yeah. Ibhedi la ifashion abayigqokayo abantu. Nazi insizwa lezedebhisayo washala lapha amabhloko. Aha. Awafaka amabhloko khona isiqoqoqoqo. Usibekela isiqoqoqoqo. Asiphi isiqoqoqo ngabantwana sasabantwana bakho. Angithi asiphi qoqoqo. Emkoleni bazalwane. 1 Corinthians chapter 6. 1 Corinthians chapter 6 verse 18 and 19. Balekelani ubufebe. Zonke izono azenzayo umuntu singaphandle komzimba. Kepha wenza ubufebe wona owakhe umzimba. Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okinina enimamukele kuNkulunkulu nokuthi anisibo abenu na. Verse 20. Ngoba nathengwa ngenani elikhulu. Ngakho ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. uJesu lesikhathi lichitheka igazi lakhe esiphambanweni bazalwane wayezothenga thina bazalwane. Lesikhathi lichitheka. Hey, kubuhlungu baba kwethu, kubuhlungu. Yayihlekwa kakhulu indoda ephemayo. Kodwa ke manje yazi ukuthi amadoda kodwa ngathi ngicela kuthiwa ngona amadoda. Sekuyena makhabisela kanje abesifazane amadoda. Ngaphandle kwemali. Okwala ngigangile. Ayidaba ngigangile la lokubakhabisela ngemali. Balekelani ubufebe zonke izono azenzayo umuntu zingaphandle komzimba. Kepha owenza ubufebe wona owakhe umzimba. Kepha nazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okwinina. Abazi ukuthi umzimba uyithempeli. Bazalwane. Umuntu nomKristu bazalwane. Izwe nomKristu fanele ukwazi ukuthi umzimba wakho uyithempeli. Ibangcwele njengoba naye enjani? Engcwele ibangcwele. Angazenzi kakhulu lapha bazalwane bazosuka bazalwane bangawuvuma amen. Yeah, bazosuka bangawuvuma amen abazalwane. Ake ngifunda abaseFesu 2 verse 21. Awufunde bazalwane. Bathi lokho ngifunda usenza ngathi. Kanti ngizoqeda. Efesu ngicabanga ukuthi izothi univusile. Abasefesu 2 verse 1 and 2. Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu. Enanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe. Ngokombuso wamandla omkhathi ongumoya osasebenza kubantwana bokungalaleli. Umuntu nabe engakholwa bazalwane ufile. Lo muntu ozimelele naye unjani? Ufile. File lo muntu. Sasifile. Yini ekwenza ukuthi ufe na isiphambeko. Ukwenza izinto eziphambene nangezono zethu. Esasikade sizenza sihamba kuso ngokwendlela yalelizwe. Khona izono ozenzayo uhamba ngendlela yalelizwe. Angithi yabona nangabe uqoma intombi usho ukuthi vele phansi ngaphambi yolala vele.
ngoba liyalala izwe liyakambalala. Liyakambalala izwe. Liyakambalala izwe. Asiqonyelwe nje ukuthi ke sizoloku siwota-wotana la. Fanele kucace ukuthi kwenzakalani. Fanele kucace. Sasinjalo sifisa amaduku bazalwane, sihlobonga. Asihlobonga bazalwane. Lala nomuntu ongashadile naye. Angithi yabona yiba ngcwele nje uma uNkulunkulu enjani? Hey. Bawuyile abashumayeli. Bawuyile abashumayeli. Angithi yabona uthola sikho isizathu sokuthi unkosikazi wakho unjani uphingile kodwa yena amshiye kanjani ahambe sethathwe abanye. Angithi yabona uhlulwa yini ukuthi ke meze njoba intombi umenze abe clean uma ngabe wamthola efaka amabhlukwe akalifaki nakusefundise uma ngabe akalifaki musuku uhawukela efaka amabhlukwe efaka amabhlukwe usuthi yena ngafaka ishaya ematakaleni Abefake kanjani ishaya ematakaleni wena hey imkube siyibukayo ngapha webazalwane angazi ngakini ngapha ngasedandini kunzima bazalwane angazi imkube siyibukayo bavuvuza imoto shayo kuthiwa yidudla wathenge imoto ithengele kuyireva nje ngoba wenze kuzingane zabantu lokushintshana nezingane zabantu angcolile abantu abenza lezi zinto bazalwane angcolile niphilisile nani nanifile iphambeko bazalwane ziyabulala ngakho ke incwadi yamaRoma hamba phambi kukaNkulunkulu Roma 12 verse 1 lapha sengikhona manje sengikhuluma lapho manje Roma 12 verse 1 Ngiyancenga bazalwane siyancenga bazalwane hamba phambi kaNkulunkulu ngobungcwele nikela umzimba wakho kuKristu ube umnikelo ophilileyo kube ukukhonza uKristu ngokuqonda uma ngabe ubuyela ey'ntweni zobumnyama kusho ukuthi uKristu umkhonza ngokungesikhono ukuqonda angiyezwa uma usumKristu washo njalo omunye ubhongo nazodwa hawu kuyezwakala lapha kuleli sonto leni ukuthi-ke ngempela iy'ntombi zibuye zenze kanje bathi lokho hayi fanele ube umKristu nje akuyabona ube umKristu nje bhoko uba ufile nyana utheni uba ungadliwa zimpethu sikho tshela mfondini bhoko uthi kumpostoli Phawuli singalingisi lelizwe kodwa ziguqulwe izingqondo zethu uRoma 6 verse 13 Roma 6 verse 13 6 verse 13 futhi ninganikeli izitho zenu esonweni zibe izikhali zongalungi kodwa zinikeleni nina kuNkulunkulu njengabaphilayo bevukile kwabafileyo nezitho zenu kuNkulunkulu zibe izikhali zokulunga. Amen. Yebo. U12 futhi ngakho makungabusi isono emzimbeni wenu ofayo ngoba lo mzimba uzofa. Ungabusi isono msukuvumela isono emzimbeni wakho ofayo. Uthi nize nilalele izinkanuko zabo. Asho njalo iphoyisa lapha usebenzele ejele mahlase elifundisa ngokuthi fakwe iphathe. Hoyi mohlose hoyi inyama ifuna kwayo.
ngifuna uwayinyama. Yazi iqembu labapostoli bazalwane kuthiwa uma inyama ifuna utshwala ihlohle utshwala. Uma ifuna owesifazane hamba ufuna owesifazane. Akunjalo. Ungathathi izitho zikaKristu uzenze izitho zezifebe uthi qhala nabanye. Sho njalo uPostoli Paul. Ephushwa umoya kaNkulunkulu. Uthi qhala kanye. Uthi zibe izikhali zongalunga kodwa zinikeleni nina uNkulunkulu njengabaphilayo bevukile kwabafileyo nezitho zenu kuNkulunkulu zibe izikhali zokulunga. Izitho zethu fanele zibe izikhali zokwenzani? Zokulunga kaNkulunkulu. Ake ngiqhume manje. Ake ngesibambeni nangu uJohn. 1 John chapter 2 verse 15. 1 John chapter 2 verse 15. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukaNkulunkulu alukho kuye. Umkristu Yes. Ufuna ngizwe phela ukuthi ngisafunda ngakho. Ufuna ukuzwa bazalwane. Ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama nenkanyuko yamehlo nokuzigabisa ngalokho kuphila akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Lezi zinto zivela ezweni aziveli kuNkulunkulu bazalwane. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo. Kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Siyohlala kuze kube phakade kuNkulunkulu masenza intando yakhe. Siyohlala phakade kuNkulunkulu masenza intando yakhe. Bazalwane uNkulunkulu unesikhwele salokhu ukuthi ke uzohlala nathi. Ungahlala nomuntu ongavumelananga naye la. Ake ngime nje lapho bazalwane. Ngifunda nje lemibhalo bese ngima bazalwane. Angithi uNkulunkulu uzohlala phakathi kwethu. Uthi ke phumani ezweni. John 14 verse 23 bazalwane uthi John 14 verse 23. John 14 verse 23. Jesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami. Ubaba uyakumthanda, niyakuza kuye sihlale naye. Uyabona uNkulunkulu njengoba efuna sibengcwele bazalwane, ufuna senze njani? Sihlale naye. Uma ngabe wenza izinto zezwe uNkulunkulu uzohlala kuwena. Bazalwane kulesi sifundo lesi ngibe sengiyeka la athi khona uPauli konke okungaveli ekholweni kuyisono. Khona ezinye izinto bazalwane ezingachazeka ngokunye ekuhlanganyeleni nabantu bezwe bazalwane. Especially nje ama-families. Makuthiwa nje noma kuthiwa ushoniwe noma kunjani ungayibona izinto abazenzayo la. Becaphuna ngamatshe bejikijela umuntu bemcaphula bemjikijela ngamatshe. Wabona uJesu bemjikijela ngamatshe. Angithi yabo siyaxhawula ziningi izinto yabo
ungena nawe emshungwini walabo abantu abayojikijela amatshe bawajikijelelela. Ungathanda wena ukuthi ukujikijela ngetshe. Ngani inyoka, kona inyoka bathi ubhulube ayizwani nokuthi uyijikijele ngetshe. Ifika manje kuwe. Lo bathi ifuze ukujikijela ngetshe, uthela ngothula, ayithela uthula inyoka ihlala iqobezela leya nyoka le. Yeah. Uyikhatha njengobhulube wena. Adlala ubhulube. Ngakho-ke sizohlala noNkulunkulu bazalwane ke sifunde incwadi yeSambulo 21 verse 3 ukuthi sizohlala noNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu nesikhwele sokuthi-ke sihlanganyele nezwe bazalwane. Balekelane ubufele. Zonke izinto umuntu azenzayo zingaphandle komzimba kodwa owenza isono wona umzimba wakhe. Isambulo 21 verse 3. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lithi, bheka ithabanekeli likaNkulunkulu likubantu. Uyakuhlala nabo babe ngabantu bakhe, yena abe nabo. Yena uNkulunkulu abe nabo. Azisule izinyembezi zonke emehlweni abo. Ukufa kusaba khona, nokudabuka nokukhala nobuhlungu akusayiba khona ngokuba okokuqala kudlulile. Ngamanye amagama thina siyithempeli njalo siyithabanekeli likaNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala kithi bazalwane. Umuntu akazi ukuthi uhamba njani noNkulunkulu. Angiyabona khona ukuthi nabo umuntu ucabanga kwezinto esethi omunye mhlawumbe uzwa nje ucasuka yazi lo muntu njalo ukuthi nama angiphendule kabi bese ethi umuntu hayi usuphika nalo. Angiyabona uNkulunkulu uyeke lo yokusekela abazalwane. Ungavumeli nonothi angithengi into mina. Angeze uzodlula la. Ungakusho lo. Ungakusho ukuthi uzodlula la nje yabo. Njengososi kuthiwa umzalwane wakwenza lokho kwe-ATM uyachofa lapha kwe-ATM uyachofa. Yathi isikhathi sihazi masithi basondele usosi. Uthi wathi lo mzalwane, yebo uyabona ukuthatha le mali uzodlula. Kodwa wamthusa umzalwane akithi. Ungamthusa nje ukuthi kodwa hayi kumshaya umzalwane. Yabamshaya ukuthuse ngoba phela wena umzalwane wena. Ake ngiphethe ngale ncwadi bazalwane. Siningi isiphetho bengaphetha ngaso ngenxa yokushekelela. Ngiyacela bazalwane ngiphethe ngale ncwadi. Isaiah 52 verse 11. Ake ngiphethe ngayo bazalwane. Isaiah 52 verse 11. verse 11. Ithina verse 11. Mukani niphume lapha. Ningathinti okungcolileyo. Niphume phakathi kwalo. Nizihlambulule. Nina eniphatha izitsha zikaJehova. Amen. Amen bazalwane. Amen. Asisihlambulule. Khuluma kuqala akakhulume. Ukuthi le nto angiyenza ngeke ngiyenze. Khona nendishana lapho kunashone wona basekhitha lokho ngabona izandla usukathi uphetheni. Uphetheni ihlambulule edlula. Ezathi uya ukudlule. Ngoba uyazi into yakhe. Mhlawumbe idimoni lo besengene siqhwaleka kuwe sesizositshela amaphupho.
lithi asisihlambulule ngcoleni konke kwenyama nokomoya akuthi abonani uthi-ke mukani ukumuka uphuma bazalwane mukani niphume lapho ningathinti okungcolile niphume phakathi kwalo iBhabhiloni leli ubaba wonondindwa kweyife Ike lo imoto yangijabulisa nasithi liwile futhi sikhuzi sikhupula ezinjalo bazalwane amen bazalwane abantu bazalwane batusa ithombe bazalwane uma ukuthi-ke mane ethombeni ngoba umKristu athi ngeke siyiyeke ithombe bagijime nalaba bandla lana ahambisana nethombe ebe engamaKristu phumani yekani mukani simukile njengoba sinamazaba awusho wena phindela kubo phela sibona udawubile phindela kubo phela uze nabo bafonele ubathophe angithi bazalwane isiqubulo sisho njalo bazalwane imani ezindleleni angithi imani Jeremiya bashiki Jeremiya ukuthi-ke bathi asisoze sakwenza lokho ngeke sikwenze musukusho ukuthi ngeke ukwenze lokho phuma phakathi kwakho muka phakathi kwakho ungathinti lutho olungcolileyo zihlambulule wena ophatha izitsha zikaNkulunkulu ngapha izitsha zikaNkulunkulu ngapha izitsha zikaSathane ukudidizela nezitsha ongazazi ukuthi ziphethe inyamani unokutatazela lapha ufika ngelolwane bazalwane kuthiwa nakani okwaphezulu Amen. abasekholo sebazosho njalo bathi nakani okwaphezulu Amen. ningakunyaki okusemhlabeni utabona bekhona sidla nabo ngaze sitshene sodwa kodwa siqaphele ukuthi sidlala singaze sitshone siphambana nabo nalapha emafonini bazalwane siphambana nabo esekukhona nenyanga eningi lapha ezweni lapha asazi labo doktor abagcwele laba bazalwane lapho khona labangalungile kodwa angisho ukuthi kanjalo kuphathelene nezenkolo kodwa kuphathelene nokwelapha inyama lokho bazalwane angilibhreki kodwa lokhu okuphathelene nokungcolisa umzimba wakho kwenyanye mawuyintombi yakwenu musuba isitashi angithi ade ngitshela umzalwane ngithi-ke njengoba abantwana bethu bezala kangaka ngithi Nkosi yami iyiphi yasemzini azoyizala ngoba kuyothi ekugcineni uNkulunkulu ambusise ngomshado uzozala nophela babhekile omame la njalo izalwazi zakuloya muzi sesikhiphile inkomo zethu phela uhamba kanjani umakoti indaba ivamise ukuyanga umakoti usukuvuma ukuzaliswa umfana ungashadile naye ngavumi ya phila mphezeni icala liyaphila ngiyabonga bazalwane ukulalela wenu ukubekezelela sengathi Nkosi yabo sisawufunda wezilaka ukuthi bephakathi apha Amen. Amen.